Wenzani? Mina? Udlala kodwa wengane? No, angikudli. Wenzani pho? Kanti i-challenge. I-challenge njani wenza udle kodwa wengane? I-challenge njani? I-challenge yashakho zangithi ubonile lenza khona ividiyo ekhotha imbotshana encane enukayo manje wonke umuntu enza i-challenge othanda comedy. Ushaya khoza idlala ukudla wengane? No, anginothanda comedy bayenzile. Yabo njengoba wena uyikhotha isitangane ukhotha wonke uzoyikhotha indengile umile busuku kuyebuyi baba. Hamba ukhotha zonke imbobo zala lokushini phela uzokhotha ukudla wengane. Uthi ingane idleni ingane. Usile kahle ekhaya. I-challenge. Ngizokushutha kahle, khombisa ubaba waphela